umndeni waseMedilov ukhala ngesihluku esitshengiswe ngumfana wendawo oshaywa nokubeza ilungu lomndeni eliphethe ngokushonela esibhedlela. uThando Madonsela oneminyaka ngo-24 uthi kubaphethe kabi ukuthi umenzi wobubi usagcwele amathafa. Nakuba sekuphela izinsukwana ukubeza utholakele Nzimande oneminyaka ngo-59 ongubabekazi wakhe. Elandisa iphephandaba Ilanga ngokwenzeka mhla zo-28 ku-Okthoba uthi ubabekazi wakhe wangenelwa ngumfana owaziwayo endaweni, wamnukubeza ephindelela, wamshiya ecabanga ukuthi ufile ngemva kokumklinya. Ngesikhathi esilandisa ngakusasa uthi lo mfana waqala wangena wadla ukudla efrijini, waqeda-ke wamnukubeza, waphinde wamdlulisela ekamereni alala kuyo, wamnukubeza, wamklinya, wamshaya ecabanga ukuthi ufile esho. Uthi umufi waze waphaphama ngakusasa waxoxela ababesegcekeni ngokwenzekile ebusuku kwazisa imvula yayikade yidliva. Uthi ubabekazi wakhe obesekhubazekile ngenxa yokushawa isifo sohlangothi ubengakwazi ukuzihambela, kodwa-ke edondolozele ngekesi. Samphuthumisa esibhedlela edendeli ngalo lelo sonto, waxilongwa samisa nasesikhungweni iThuthuzela bameluleka ngenxa yesimo abekuso. Kuthiwa-ke uzolaliswa esho. Uthi-ke kuhamba isikhathi isisulu sagcina singeniswa egunjini labagula kakhulu ngebhadi kwagcina-ke kusenela. Umsolo ngumfana esimaziyo lo owashiwe ngubabekazi ngokusho kwabantu kuthiwa kubalekile endaweni echaza kuThando. Ukhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal Lieutenant Colonel Nqobile Gwala uthe umsolo usagcwele amathafa. Amaphoyisa aphenye isigameko sokudlengula nokubulawa kwesifazane oneminyaka ngo-59 okusola ukuthi wanukubeza washayelwa lapho ahlala khona. Isisulu besinezilonda zokushawa sadlulisela esibhedlela lapho sifike sashonela khona ngenxa yokulimala esho.